Nomthobisa akekho ongazithi uyithutha ngiyoxolela nje ngoba phela wena nje uyisiyinga futhi engeke sehlelwe lutho awusiyakubongela. Kodwa umuntu mangabe ehlelwe into emehlele ikakhulukazi enkulu njengale enqawu umjuluko kababa yiwona wangilethe emhlabeni ngoba ukuba wavela wayilalela ngabe kangikho wakhuthala kangalala ubusuku bonke efollow mina. Ngakho ke ibalekile indaba yokuthi ukuphila kwethu sikwazisi. Ngihlulwa umcineka ngimfusekisa every day kodwa uyakwazi ukwahlukanisa amasinenkomasi. Ungisendela imessage ende engikhalela engiduduza ngoba singabafowethu bomlando. Umlando wethu uyaphikisana nokuthi singasondelelanani uma kukhona okukhulu okusehlele. Kodwa ake wena ke ulungile siyakubongela ngoba ukwehlelwa lutho uyohlala ukuhamba kahle ukuganwa ukwenzelwa lutho nje uyohlala ukuhamba kahle nje lapho enhlane ebhishi. Into engishoyo ke mina ukuthi umuntu ongidumaze kunabo bonke uKhathide Ngobe umfowethu weqiniso futhi sazana naye busizweni akukho okungehlela uKhathide ngingasondeli. Ngisho ehangela umama wakhe ubaba kwabe semncane kwaguga amathayi nami ngithi ngeke ngasondeli uzoduduzeka kwethu ingane ngisebenza naye futhi ngaphekwa lokho sinomlando ubusizwa bethu obaziwa yimina naye siphatha ngamaviyo sihola insizwa eNingizimu Afrika sihlabana. Ngakho ke umuntu onjalo njengoba ngasho ngathi mina ngeke ngingcwatshwe ngeke kungidumazile ungatholi ngisho ucingo oluvela kuye angabi nendaba. Lokho kuconfirm ubuthutha kuye ukuthi uyisithutha ngoba uyakwazi ukuthi utotobe umuntu makukumpintshile kumpintshele kodwa usumenelisile ngamazwi lo muntu lo ngoba uyazi ukuthi ukulindele lokho ukuthi ukwenze. Baningi abantu asingaphilanga nabo njengane sibathole ngendlela kodwa bagijime bagamanxa ngayo zonke indlela begadla bezongiduduzela bengikhalisa. Kodwa laba abayinsela yami abangazi ngenazo ezinza zaze zampunga abebengekho. Hawu Khathide mfoka Ngobe ngiyadumala kakhulu. Angani ubungane noma ubuthutha noma ukungazilutho lokhu akwenzile ngidumele kakhulu. Ngicela umtshele uKhathide ukuthi ngidumele. Ukudumala kwami futhi ngeke ngimiyeke ngoba umeli isintu lento ayenzayo umeli isintu futhi umlando wakho unobunsizwa phakathi. Lokho akwenzile akubona ubunsizwa kuubuthutha futhi le message ngizoyithumela la kuDo umfoka Mabaso okuyena oseduze kwakho ukuthi ke ngempela kubeqe kanjani lokhu ukukhuluma ukuthi bangalenzi iqiniso mina nganjelwe inqawe ngizalayo.